Namhlanje sise PMB eMaritzburg. Nomzembali noma yikuphi nomze esedindeni kodwa ke sikhona la ePMB so ukuthi umshado wesiZulu. Sithemba ukuthi-ke izolo uzosiphatha kahle kubalele hayi nomoya wokho. Sithemba ukuthi usuku luzohamba kahle. Ngizobe ngiyi-main videographer. Usizwe uzongilekelela bese khona videographer. Okay, uzakwe uyabashisa uyabashisa one way. Usho ukuthi isithombe ngenye indlela. Bese kuthi uzokusika hayi ushaya i-drone. Hayi-ke sithemba ukuthi kuzohamba kahle wonke sharp sharp. Angishos. Njengamanje ngiyabhalansisa la iRonin ukuze ngithole ama-shots a-steady, ama-shots ajayekile la. So njengamanje bhalansisa tilt mele ingayiphambili kanje. Mayimile nje ikhamera mele iyimele ingayiphambili, so la-adjusta la. Adjusta Ngisho ngiyaqala ukuflip nala ngiyalokha bese nala kumele uthi uma uyidedela la i-email ingenzi kanje. Meyiza ngapha shonisa ngapha ka-left izi-email ngedeal. Nala uroll lo kumele uma uyitshekisile kanje ingahambi ingenzi kanje. So kumele ngiyise phambili kancane right ngiyalokha. Ngiqeda lapho ngiyi-onisa then ngiya-calibrate la silindeke i-calibrate izoloku isheka kanje izifike 100%. Sure, say right. Qinisekisa la ukuthi right. Check la screen. Lewo green la isuke balance kahle. Into iqondile right. Leyi red kukhona la balance kahle. So yeah. Sesi right usaqala ukusebenza. Uqala phi mina ukushuthi? Hayi khona la. Mantso nozox. Hayi sethi akayenzi lutho nje. Sengiqedile ukuglucose. Ngicela uqala la ukushuthi. Aqaqedwa la? Yini eshoda la? Ikhekhe alibekwa lapha. Yini eshoda la? Umoya mangishaya. Thina sazi ukuthi No, mfethu vela lapha ngase ngasho mfethu senze kumakoti. Wathona uthi ngishaya. Mina angikaze ngisho le. Phela wena uthi ushaya i-shot le kwathi ushaya. Sikhuluma nge-shot ethi ngamrobha futhi. La kangizwanga. Sike sikhuluma ngalo. Hayi mina nje hayi okay but. Alright, so right now sizochecka umakoti. So umakoti was busy doing makeup. Amakhapi bakhe, they're getting ready. So it's a matter of getting our shots abo. Once you get those shots, be prepare, be ready. Then bazobe sebephuma, then siyahaja bese kuyiwa kuqanyana. So that part you get to see it and get to experience it. As njengoba singena, ubona there's izinto abayibekile ikhona la. So right now, asingena nje, get those shots and make sure everything is all sorted. Thank you. Hey, so abantu abagqokile la.
Bethi kusazoke kube khona umuntu ozosukuma nje abuka abantu asho leyo ngoma esho lo mina. Hayi bafana bami. Hayi. Esho lo mina. Atelebele mana mehe. Hayi afayithu. Hayi lapha ngo6 ngiyantshela ukuthi hayi bafisa ukufika abantu. Ngithi hayi ngeke sekufile ngo6. Ma ukuthi bengelulu futhi bengelulu. Sizaba ngemuva bazozama ukuvela emakhaya ngesikhathi esincane. Okay, light endeni lighting yami ngikhoze dim lights although ispace isincane ngoba xa mhlambe nawo reception sokena sekuthe kubatamba ngoba manje ngisebenza ukuthi sisicabane ngoba ngine-light eyodwa namhlanje ngizoyibeka mhlambe esayidini somewhere la esayidini noma ngapha DJ ibe khona because vele ikhanya kakhulu njengoba iyodwa izongikhavela ngesonke space uzongisiza mina ukuthi ngishayisaya angisize ayiphendule so yeah manje ukuthi sasokwazi sashuthi mase bengena umakoti nomkhonyana uzoba inkinga ngoba sizobakisana nozawo uzobe semva wami ngingapha
ngaphambi kwakhe. So bane-challenge la masebengena ngoba bengena nomdanso ngifuna ukuwuthatha naye efuna ukuwuthatha. Ngiyazi uzongimemezile uMakhono ethi akuthiwe endleleni but sobona ukuthi senza kanjani. Njengamanje uzothanda ukuba zinyana endabeni ye-space. Sobona odanse kwenzeka. Ngithema sesengaphakathi. Usho mase sesengaphakathi. Sure bafethu. Okay. Ayingeni. Baba. Ayisangenile manje. Okuvele ihlale ephaketheni wangena esiteringini sishawa la isithile siyanqola ispeed lapho sibanjalo ilokithi Sho bafethu hayi namhlanje njengoba sila ezweni lezweni eMaritzburg la ngaphakathi ngizosebenzisa le lens le 85 ngibuye ngishintshe ngisebenzise u35 ngisebenzise u35 yani ningangena nibone la ngaphakathi so uma ngabe ngisebenzisa u85 ngizokwazi ukuthi ngine space esikhulu yabo ngoba vele ikhuluma ngizoyishala ngina space esanele sokuthi ngisebenzise 85 ngizosebenzisa wona ke ngoba ngifuna ukuthi mhlawumbe ungafocus kakhulu ngemuntu and ngithanda wona kakhulu ilight elikhona la ukhona u-AD400 ngizosebenzisa wona ya sisebenzisa AD400 lilodwa awu2 akhona kodwa ngisebenziseni lodwa la mfethu ngoba asidingi kangaka i-light even ne-natural light ngakwazi ukuyisebenzisa sethi ngizosebenzisa i-lens e-1.4 yeah. Lapha ngishutha kanjani? Okay, so njengamanje masisuka la njengasila siya lapha isigcawu sisegcikeni and indawo elapha ncane kakhulu nabantu bagcwele. Ngiyabuka ukuthi mangabe ngisebenzisa i-light izongenzela umsebenzi ube nzima nomuntu obambe i-light izokwenza kube nzima. Ngizosebenzisa mangibona ukuthi i-light iyadingakala ngizosebenzisa nathi V1. Ya ngisebenzisa naku V1 i-lens engizokwazi ukuthi ngisebenzise kahle lapha e-right esengiyisebenzisile ngoba njengoba manje ngiphuma khona ngizosebenzisa 35 ngizoze ngiqede ngawo then 85 ngizobe sengufaka mase siza ngapha ya kuzobe sekuphuma ke into top siyabangena ke manje. Bafethu ayiseziyesafika la ngaphakathi into engiyibukile ukuthi ku-right mangishisa 35 kodwa manje ngiyabuka ukuthi at the same time ngiyadinga iy'thombe ekuzofocus kakhulu kumakoti yabo. So ngidecide ukuthi ngithathe lokhuzana u-24 to 120 i-lens le Nikon kube yona ezofocus kakhulu umakoti. So le izofocus umakoti mase ukuthi le yona esokwazi ukuthi siqhubeke ngomcimbi sithole bonke labantu abambesayo sibathole futhi nokuthi sokwazi ukuthi sibathole i-full body yabo. So decide ukuthi sisivule la Nikon lo wana yamusha sathi hayi u-right-ke kasimvule khona la ngoba siyasibona isidingo sena. So la so focus kumakoti u-24 to 120
la so focus nje kubantu bonke. Ngicabile vele. Ngifuna ayikuright mlungu noma ngithi kodwa kancane bengifuna uzame ukuyifaka ne-V1 encane la ngaphakathi. Funa ngisintele phela ngisintele wena Zux yeah khona uzokwazi ukuba director from letha lana ngibe uba director. Yeah Zux okay sasibhekeni ngapha Nasi sifana hamba wena. Ushaya isikanje Zux uqala